welcome back to Chef The Soul TV News. If you are new, please don't forget to subscribe to this channel and also like this video. La bafethu kunama rumors aseculathaya all over social media, Facebook kakhulukazi about uSjava no Amanda Black. So abantu I don't know ukuthi ke iyiphi le source engaka abayithembile ukuthi ke bagcine nabo sebeconclude ukuthi ngempela uSjava uyenzile lento ke alleged ukuthi uyenzile, of which ke lala ngenkani ke no Amanda Black. So ziningi nje izinto ezenzakalayo la on social media, kakhulukazi on Facebook. Baningi abantu bayakhomenta, khona abangasazi kahle istory, abasadinga ukucaciselwa kahle. Yabona nje I saw one of abantu ke abama YouTubers naye uyipostile lento le esendelwa naye njengoba nibona ama screenshots lawo bekusendelwa ke yena ke uLondi, also known by Umkhosi Entertainment la YouTube. So bafethu, if you have anything to say ngalolu daba, you can comment on the section down below. Sizwe nawe uvo lwakho mayelana nalolu daba, because it's been all over social media and we don't know exactly ukuthi abantu lento ke bayithatha phi and why befika esigabeni sokuthi ke ngempela bengaze bekhulume ngayo ngalendlela. And kuhamba kungene leya issue menikhumbula kahle no Lady Zama ukuthi ke kushuthi uSjava kuyena umuntu wokuqala lo omsola ngalento noma asola ngokuthi ke wenze lento ke kuyena, yabo. So abantu sebeqala ukubuyela back to uLady Zama ukuthi ke kushuthi uLady Zama ngabe wayiqinisile wayipost eqhamuka amanye ama rumors athinta ke omunye umuntu futhi ke wesifazane ke okuyona le ndima yomculo, yabo. So bafethu, ayazi ukuthi ke nina nilibona kanjani lolu daba. Babodwa bathi ke mangaphela lento ke kaHlangana Zulu ekhomba ukuthi ke igcina supporta yena uSjava, kungaba right, iyona into mhlambe egcine yenza ke uSjava ukuthi abe umuntu okwi-advantage uma ziza ngakulento yeinsolo eziloke zenzeka kuyena noma ngayi zenziwa ngaye. Even if when I search on the internet, yabo, kuthiwa ke Amanda Black has spoken out about izinto ezithinta ke ukuhlukumezeka kwabantu besifazane and also nezinye izinto nje ezithinta ke kahle ke abantu besifazane ababhekana nazo, uyabo, ezibungozi noma ezingaba ubungozi kubona abantu besifazane. Lokhu ke kubandakanya ke indaba yokuthreatenishwa ngokudlwengulwa. She has also shared ukuthi ke experience yakhe ibe kanjani and ke wase ekhuluma nokuthi abantu ke abacele usizo ke kuma authorities awufanele. However, she has not been a victim ngokusho ke laphana ke kuka Times Live, yabo, kuthiwa ke however she has not been a victim ke into ekanjalo, kushuthi wake wazikhulumela noma ke mhlambe kwakuyi before or else imanje, we don't know. And ke kuthiwa ke she has expressed a gratitude for ukuthi ke into njengale ayikaze ke imehlele. So it's important to support and amplify our voices like hers and in the fight against ukuhlukunyezwa ke kwabantu ke besifazane. So iyo nje enye ama sources ke athembakele kakhulu esiye sibheke nakuona ukuthi ke ngabe into esukisolwa ngaloyo umculi loyo into ke efanelekile yini. Kodwa ke sithe masilandelela nayo le source, it was 2020 ula ayekhuluma ke khona ngalolu daba lolu, yabo, ukuthi okay fine, yes, kukhona ngempela ukuhlukumezeka kwabo abantu besifazane, but then ke does it mean mhlambe naye khona into ayifihla at the time esho lento? Yeah, it's been about 2020, 2021, 2, 3, 4, it's been 4 or 5 years, yes. Lolu daba lolu ke noma le article yaba khona. If you can go lapha na ke ku Times Live and search uzobona na ukuthi okay fine wake wakhuluma ngayo lento noma ngalolu daba. But then ke at this current moment indaba eyitrenda kanje umuntu kodwa ke kube ngempela ke kungaziwa ukuthi ke leyo nto leyo uyenzile ngempela noma kanjani ngazi. And if we go to enye ke isource yethu lapha na ke briefly news,
we know ukuthi banokuposta ke izinto ngempela relevant labantu ke when it comes to entertainment baye basinikeze ngempela indaba ke ngizothi ezihlelekile. Futhi, according to Briefly News, there have been some rumors circulating about he and Java recently. One of the most notable one was about him allegedly getting a fourth wife. However, the rumor was so yeah, kuningi bafethu. I think ile ibikhuluma kakhulukazi ngendaba yaSjava nonkosikazi wakhe. So abantu abake bakhuluma izinto ke abazaziyo yabo. You can go on Facebook and see ukuthi ke abantu ngempela uSjava bampainta ke ngebrush lentuzene ngopende onjani ke uma kuza lokho mhlambe kuyinhloso yokuthi ke kungcoliswa igama lakhe angazi. But then ke bafethu let's hope into ke engenzekanga while we are waiting for ngempela ke both parties to address the matter yabo in public ukuthi ke ngempela ke why kuze trend ke izinto inoma ke udaba olufana nalolu. Anyways bafethu do comment if you have anything to say ngalo lolu daba, or just go on to Facebook nje uyozibonela wena ngokwakho, because abantu abaningi are looking for ama-answers ngempela ukuthi ke is this true or what. So even kwa mina I'm still wondering if ever kuneyinto ke updates esitholayo, we will keep you posted. Danko.